ungibolele. Uthathile ingane yami kuyiyona yona ingane uthi noma uhleli naye uhleka kuze kube ngazuthi khona umuntu ohleli naye. Ngokusho kukayise kaNtobeko, umama wengane yakhe kanye nomakhelwane wabo osengumsolwa baqala ukungangenelani emva kwengxabano eyasuswa ukufa kweKetela. Kwafa iKetelo, i-element leli elu5 litha elibolekile lo Sisontshontsha ingane. Ukuqala kwabungezwani kwaba ngalelo leyo element ngoba ethi uma wengane akayikhokhe lo. Futhi lo wagoloza ukuyikhokha kwaqala lapho ungezwani kwabo. NgoLwesihlanu lwedlule ntambama emva kokuthungatha ingane yabo, umama kaNtobeko wathola umyalezo owawuthi kumele bekhiphe izinkulungwane ezingama-60 zamarandi ukuze bezothola ingane yabo. Akuphelanga isikhathi esingana nabuye sebuya ngejubane esetholele imessage eyayithi it's a payback time. Wangihlukumeza ngo-2020 ngaze ngalahlekelwa umntwana. Ingane ukuze uyithole iphila ungareport emaphoyiseni ungaphosti idinga u-60,000. Isidumbu sikaNtobeko Xaba sitholakale kulomfula sisongwe ngengubo yokulala emva kokuboshwa kowesifazane oneminyaka engu-39 ubudala obesebalekele emzimkhulu. Izingane zabafana ziyasho ukuthi zimbonile umuntu obekade ezophonsa lana. Manje abazali basafuna ukufaka ukuthi izingane zabo zifakazi zithene bazohamba inkantolo. Umphakathi uthi ukhungathekile. Lento into eqala kwenzeka since yabakhona le yamjondolo 2009 akaze yenzeka into enje. Beyiqala futhi yenziwe isakhamuzi esidala so sadideka. Nakuba umama kaNtobeko elitholile ithuba lokukhuluma nomsolwa kodwa akazitholanga izimpendulo abezidinga. Umsolwa kulindeleke avele enkantolo maduze.